Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu ngizohlanganisa neshow Uthando Nes'thembu le yabazali. Ngizophendula nje indawo encane kunalento esho abantu ukuthi hayibo uMpumelelo akahloniphi, inhlonipho ayikho. Lana bakususelaphi? Bakususela kule episode la athi khona kuvuyokazi baby mama wakhe wengane yokuqala first girlfriend ozoba first wife because uthe uyamlobola. Mina ngithi ibheka kanjena ke lento ukubone odado onana laba bana 4 bana 5 uzwe ingane igagaze inhlambo ongayazi mase uthi hayibo ingane encane nje ithathapha inhlambo boyilandela leyo ngane. Mase nje uthi hayibo wemakabani ubani uthuka inhlamba usuyimangalisa ke nawe uzenzisa kodwa iphuma lapho mangasiye nje lo ozofike amukela ingane labo ke ngoba ingane phela makuthuka lapha phambi kwayo kugogo nenhlamba naye ingane izojayela ukuthi vele yilento le ekhulunywayo lento right. Yithi-ke ngikucaciseleke le ngisho mawubheka lapha Uthando Nes'thembu ku season 6 kuye kwaba khona i-meeting ebizwa ubaba wala ekhaya Uthando Nes'thembu ebiza amakhosikazi wahlala nawo etafuleni kwayi-meeting nje ephuthumayo. Makufika-ke kule meeting athi mina nginayo intombi esemthethweni ehlala eThekwini uMamntolo. Awusahleba-ke sababaza-ke thina ngoba phela siyayibabazela izinto esiyibuka la ku-TV. Ngathi hawu baba lo hleze eshuthi amakhosikazi akhe akayilutho ngaphandle kwawo, amakhosikazi akhe enze impilo yakhe yaba sezingeni eliphambili. Kodwa manje nangesefika laphaya kwi-TV show kuMzansi Magic kwabantu abaningi utshela amakhosikazi akhe ayigugu kuyena ukuthi unentombi esemthethweni ukuthi-ke bazizwa kanjani ngalokho khona kubalulekile. Wathi-ke ubaba uMseleku ngiyakubalela lezi zinto eziwu-4 noma eziwu-5 engikwenzela ngazo engizama ukuthi ngikwenzele ngazo izibonelo ezisobala kulento engiyichazayo. Wathi ubaba uMseleku nangelinye ilanga baphazamisa laphaya uMakhumalo ebenzele nje i-family lunch emnandi ekhuluma phambi kwey'ngane ukuthi kuno number 5 afuna ukuthi angene and nje indaba number 5 fanele ikhulunywe iphele. Wathi unkosikazi number 4 uMangwabe awu kodwa sengaze ngikhuluma iy'ndaba zenu phezu kwey'ngane wathi vele lezi y'ngane zizoyibuka lento ku-TV. Uyabona yena le yenzeka ku-season 6 yokuthi kuthiwe kunentombi esemthethweni zayibuka kwi-TV. Sikuthathela blokho kwasho ubaba. Phinde futhi ubaba ofanayo laphayana ku-season 4 or 3 umamkhulu ebuza ukuthi umuntu wesilisa oshadile mase-ke aba ney'ntombi ibizwa ngani leyo nto, kuyini lokho? Wathi-ke lo baba umuntu wesilisa uyaqonywa, ayikho nje into yokuchitha nje into engekho because umuntu wesilisa uyaqonywa. Leyo-ke wayeseyikhuluma bekhona-ke abafana etafuleni, iy'ngane nje zikhona zalalela ubaba wakhuluma-ke wayisho leyo nto. Ziyayizwa njalo iy'ngane angizwa. Phinde futhi kwaba i-birthday celebration yakho ubaba lo namakhosikazi kumnandi-ke umamkhulu wayengekho kwase kufika ithuba lokuthi abahlale etafuleni sebeyaqala. Uyathanda futhi ukuthi izinto zakhona vele ey'khuluma etafuleni ngihloyazi angazi ukuthi yini noma usefuna bengasadli kahle. Wakhuluma-ke lapha etafuleni wathi-ke into eyenzakalayo uma kunomcimbi kamayeni, umayeni uthanda ukuthi umcimbi udonse isikhathi eside. Wathi-ke uma kunomcimbi kaMakhumalo, uMakhumalo lo bebuzile ukuthi usazophinda ube khona nomcimbi. Kanti-ke uma kunomcimbi kaMangwabe, uMangwabe uyaye ethi vele ngoba imicimbi eminingi akahambi uzokwenza sure ukuthi lo mcimbi uba sezingeni eliphezulu. Hayi mawungangizwa ukuthi ngithini-ke yayikudluleke le ayikufuni wena. So le yemicimbi njalo ukuthi okamayeni uthatha isikhathi eside ikhulunywa phambi kwey'ngane seziyahleka nazo iy'ngane zona lezi esiyibabaza ngapha ukuthi kanti inhlonipho iphi. Ngithini-ke indlela esibuka ngayo masibuka i-TV show
iyaye ingabe isaba khona lento yokuthi hawu abazali laba abadala into le efana nesithunzi nokuthi phela le nkulumo iyaphi la phambi kwey'ngane. Uyabona-ke mhlampe-ke bakhululeke ngaleyo ndlela njengomndeni, umndeni wabo unjalo, abanayo into yokuthi le umdala lo, omncane lo, ngoba phela manje uzokhuluma kanjani ngokuthi umuntu wesilisa wenza noma ikanjani phambi kwey'ngane mhlampe ufuna ukuthi zikhule ngohlobo oluthile. Into efani-ke uSni lo u-First Princess, ingane yentombazane lo wokuqala, izinto akhuzwa ngazo nekuthiwa lezi zinto yizona hlampe ezimbambezelile because ifamily i-right kwezezimali. Ubanjezwele ukuba nohlobo oluthile lempilo. Le mpilo eshiwo kuSni. Le mpilo uSni abamgxeka ngayo ile mpilo le uSbindi ayiphilayo, kodwa yona bayishayela ihlombe. Angazi ngizothi bayishayela ihlombe, ngizobala hlampe ngigcine kubani. uMakhumalo engeke ngabona ngathi u-supportive kule nto yokuthi uMpumelelo uyaphuma engena la efuna ungena khona. Ngibona enye ividiyo engayiqedanga. Nobaba wakhe futhi ngabona futhi ethi indoda yesithembu kaSokacima. So singangathi thina inhlonipho ayikho kumfana, kanti umfana uyagqugquzelwa ngapha kubazali, kanti nendlela yokukhuluma makuyizinto hlampe kuthola ukuthi bahlangane bawumndeni kuney'ngane, kuyaye kungabe khona awuphoza awukho ukuthi awukhona iy'ngane, kuney'ngane la endlini awukho. Manje-ke mase sibuka ngapha kuyizingane zesithembu uthi lo mntwana lo akahloniphi, ngizothi mina gijima ubuthando nesithembu, noma ungayibuka noma iyiphi isizini la bazohlangana khona kukhona abantwana, ubheke ukuthi yini into abayikhulumayo kodwa iy'ngane zikhona. Ngikhumbula nje lokho okunye kuyindaba ephathelene nefoni. Kukhona ukuthi khona unkosikazi ofuna ama-password, kuyinto nje ayibekekanga kahle, kodwa kwakungayona into esindayo, kodwa ngase yabo ney'ngane ey'khona, yabo. Shuthi nengane-ke nayo isithatha ngokuthi vele la ekhaya ubaba watshela oma ukuthi unentombi e-official ku-TV show. Yini-ke ezosinda ngokuthi ngifike nami nentombi esizoba nengane kwi-birthday party ekhaya? Uyayibona leyo nto? Ayisabisi. Kuyikhaya ukuthi nje kuhleliwe, kudliwa kumnandi, kuthiwa hawu vele indoda iyaqonywa, ayikho into embi ngaleyo, indoda nje ayiqonywa, yabo, akusabisi lutho. Phinde futhi kuthi kuhleli kuyadliwa la ekhaya kumnandi, kuthiwa hayi bo khona u-wife number 5 sheshisani ukuthi nithini. Phinde futhi ubaba la ekhaya ahambe eyobiza amakhosikazi akhe athi ayigugu kuye, akhale, ekhalela ukuthi unentombi esemthethweni. Elindile amakhosikazi ukuthi kanti le meeting ingani? Athi intombi isemthethweni, kuhlalwe phansi. Yeyi, hhayi, kuzona zonke izinto engisengike ngay'babazela engingibabaza ukuthi wayesekhalelani? Wayekhalela ukuthi fanele bazi ukuthi unentombi esemthethweni. Manje-ke nithi umfana yini ezokwenza sabe? Uzothi sekwenzeke-ke nayo i-pregnancy khona futhi yenye intombi lena, nayo leyana seyahamba-ke kanjalo nje. Ya, mina ngithi vele izinto esiyibuka ku-TV nje ukubabaza, siy'babazele. Abanye-ke basuke bethathele ey'nhlizweni ungazuthi-ke bangenelwe yini, kodwa nami angingeni-ke endabeni zenu. Bese ngizonichazela le nje ye-disrespect kuthi hayi bo, waze wangahloniphi umfana. Ngithi gijima ubuthando nesithembu, ubaba wakhe-ke loyo. Lo baba nje ohlezi ebelesela ukuthi kwasha kwacima, etshela amakhosikazi lawa awancoma ku-social media. Ngithi ngihlezi ngitshela nami ngithi u-social media uyekeni uhambe ngendlela yawo ko-social media. Le esibuka ku-TV show siyisho phela ngoba mabeshutha bashuthela ukuthi kube noMzansi Magic odlala i-show yabo. Mase siyibuka-ke wena usufuna ukuzivezela ukuthi uyisihlobo sakhona, ba-happy bajabule. Sicela ukukhuluma ngedrama le siyibone ku-TV show. Le yokuba happy kwabo asikubonanga ku-episode 4, uyayibona? Kodwa bese ngizonichazela ngokuthi uMpumelelo manithi akahloniphi, ufuna ukuletha i-girlfriend esikhulelwe kubo ngephathi. Nikhumbule ukuthi ubaba wakhe washo ukuthi lezi zinto abazenza kuThando Nesithembu bayayibuka uMpumelelo. Ngivale-ke le
ngizozama ukuthi ngenze i-review Izingane Zesthembu kahle. Bekuningi nje okungiphazamisa, ngiyaxolisa ngalokho. Okunye-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi.